waqala wathakatha ngenhliziyo nje before ahambe physically aye sangomeni. Ngakusasa ekuseni u-anti avukele khona ashone sangomeni lapho kuyanetha akanandaba ukwimishini. I-antiza likwimishini baba. Afike-ke lapha esangomeni asitshele ukuthi nje yena ukhathele nje ukuhlulwa yiy'ngane. Naba nobhekuzini sebezoshada yena nje impilo yakhe ayihlangani ukhathele nje. Inyanga ayenze lapho ayihlanganise izinto kushubile baba. Udinga imali enza hlanganisa lapho. Isangoma leso samtshela ukuthi akathathe lezi zinto azenzeni. Kuthiwa-ke ayike zonke-ke iy'nhlanhla zawo wonke umuntu okhona emndenini zizoza kuyena. Yena nje uzoba i-rich gang lokhu kwangempela. Bese iy'ngane nalaba abanye lo munye umndeni wakhe nje uzoba i-poor gang nje wona. Ngeke ube ngisho i-broke gang uzoba nje straight poor.